Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamumva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Ugcine ephefumulile uSjava ngezinsolo zokudlwengula umculo uLady Zama njengoba ethe akazamdlwengule njengoba evulelwe icala okuthiwa lenzeka ngo-2017 eLimpopo. Esitatimendeni asikhiphe izolo ebusuku kuTwitter uthe akaze akhulume ngalolu daba kodwa ubona kubalulekile ukuthi abhoboke. Uthe akazange amdlwengule uLady Zama wathi abantu bathi wenza izinsongo ezingekho emsabise ngokuthi uzomisa enkantolo ukuzivikela njengoba nyakenye uLady Zama wathi wamhlukumeza. Ngemuva kwalezi zinsolo sabhalela imeneja kaLady Zama sifuna ahoxise lokhu akusho kodwa bayiziba incwadi. Sahambisa amasamanisi ngecala lokudicilela isithunzi phansi. uLady Zama wavula icala lokudlwengula ngoNovember 14, 2019. Ngangingazi ngalo ngaze ngashayelwa amaphoyisa ngoDisemba 5, 2019. Uthe wabhala esakhe isitatimende amaphoyisa athatha nezofakazi wathi amtshela ukuthi awambeki icala asaqoqa ubufakazi. Ngawafonela ngoJanuwari ngawabuza ukuthi kwenzakalani athi asikathathwa isinqumo sokuthi ngishushiswe. Ngibe sengishayelwa abezindaba ngoFebruary 26 bengibuza ngaleli cala bathi bazoshicilela udaba. Angizange ngiphendule imibuzo yabo ngoba ngazi kungani amaphoyisa ekhuluma nabezindaba icala ngingabekiwe lona. Uthe waphinde washayela amaphoyisa ngoFebruary 28 wabuza ngokuthi sikhona yini isinqumo esithathiwe ngokuthi ashushiswe. Angitshele ukuthi asikho isinqumo esithathiwe athi angingaphawuli ngalokho engibuzwa ngabezindaba. Okwamanje sesabheka ukuthi imuphi umkhombandlela sizowuthatha malana nokuthi amaphoyisa akhulume nabezindaba ekubeni ngingabekwanga necala futhi angikaze ngibone kwadokodolelo noma ngitshelwe lutho amaphoyisa kuphendula uSjava. Ngenxa yalezi zinsongo lomculi uhoxisiwe ohlwini labaculi abazonandisa kwi-Cape Town International Jazz Festival ezoba sekupheleni kwenyanga. Ngenxa yobucayi bezinsolo ezibhekene noSjava, abaphathi beCape Town International Jazz Festival sebelihoxisile ukucula kwakhe kwi-CTIJF 2020 kusho isitatimende esikuTwitter.